Because in fact, ufunda la university. Oh, ufunda not to be parliamentary. Okay. Ubegibele itekisi la enkabeni yeTheku workshop. Engathi ukuthi yaba nomuntu obehamba la ngapha bamjikele la bamvala emotweni samkhipha ngomna silamba bomini okubeza lishintshana ngayo point. So ke kwasephoqa ukuthi ake ngisukumele ngoba basondele ngenza udaba lakhe ngoba udaba lwethu lokhu siyasukumele kuphuluza ukuthi samele nengane. Singaboka namhlanje kodwa bazochaza basihamba nakho ukuthi kwenzakaleni. Okay. Lokho ze-5 singena kulo daba lubuhlungu kakhulu ke umama ukhona sibonga kakhulu kubazali abasupport abantwana naye udade wethu ukhona dade wethu sibingelele sikwamukele kuKhozi Ekseni. Bunjani? Sabunjani? Sikhona nathi. Hey nantu udaba siva la ukuthi usithintile kuyithuleleni nakuKhozi ufuna ukusho udaba lwakho. Ngiyazi ukuthi ukukhuluma ngodaba njengalolu bengathi uquliswa again uyobuyiselwa back uyokhunduzwa kulokho ongakwazi ukusho ufinyelele khona mhlawumbe basilandisa. Engakusho ukuthi kwakumhla ka-29 Sunday Saturday ngangiya kababa wami eClermont. So ngafika eJoylani ngithi ngiyokhipha imali yangaphuma so ngase sengithi nge-workshop. Okay, ngicela ungasimabiza amagama abantu ngoba bazogcina sekuveza nokuthi ubani siyafisa ukufihla wena. Okay, yes. So mase ngingase eCambridge ngasemakethe ngithole ikhumbi like family car yayi silver grey. So ngagibela kuyona cause yayihutha and then abantu ngaphakathi. Ene sticker futhi. Azange nginayo sticker. Okay. Ngagibela. Okay, abantu babegibelile behla before workshop. So ngasala mina cause ngizosala workshop. Ihambe nami ikhumbi mangithi ekhumbi udriver lokho engicomplimentar ethi ngimuhle ngifresh athi allocate efisa ukuba nento dread lami lihle. Okay, ngibonge ngithule mase ngithi ngiyakhokha athi angithi kuyibamba imali mase sekumele ngehle ngiyasho sengicela ukwehla after robot nayo imali anganginaki akhulume nalo siceleni kwakhe. Uma ngithi ngiyazama ukuvula isicapha sekhumbi asivuleki. Okay, bashaye bachithe nami. Uma ngithi ngizama ukumemeza lo wayehlele eduze kwadriver asuke phambili esizohlala emva kwami angibeke umesi emathangeni athi uma ke ngazama nje ukuthi ngenze anything fine uzongibhoboza. Okay, ngakhala ke bandlula ke nami ke angiyazi le ndawo bafike bama kuyo nami and basisebelana nami ke bobabili beshintshana bathi ngibeqeda bangidweba ngomesi emathangeni bangishiya lapho ke bahamba. Bese sesimanje zizimhloma angifuna ukumkhulumisa kakhulu udade wethu. Hey, ibhlungu lento njengomzali. Ngiyabona ibhlungu. Ya ibhlungu ngiyanibingelela nonke ukhosini. Yeah. Nginenkinga yokuthi vele umuntu olomntwana akathanda ukuxoxa. Kahle usedlulile ezintweni eziningi. Ngoba lokhu okumenzakalele njengoba kumenzekela manje akugona kokuqala. Okwake kwamenzakalela okwamenzekelela ekhaya uma wakhe. Ngaleso sikhathi wayesamncane. Phuzile mina ukuzwa akakhulumi. No way akakhulumi ngoba naloko kwamanje ubengifihlelile watshela umunye wahluleka wamtshela. So Gona okokuqala isemndenini unokubezekile. Omunye naye owamnukubeza kwaze kuba khona ingane noma ingazange ke. Yaphila. Yes. Nako lokho futhi ngiphuzile ukuzwa. Okunye nokunye kwaziwa uyena. Mina engikufisayo njengomzali ngifisa ubulungiswa balaba abakhona abaziyo ngoba lokho kwamanje singathi nje akabazi uthi yena angabakhomba ngoba kubhlungu ukuthi ingane izophila ngokunukubezeka. Yeah. Engingakusho nje ukuthi njengoba nimbona wake wazama futhi ukuzibulala ngaso futhi lesisimo. Mina ngibhalela uthuleleni ngoba ngizwa
ukhozini emsiza uthuleleni lo. Ngase ngathi ke ake ngiqondane naye ubhuti kathuleleni futhi ngiyabonga kakhulu kuyena, ngibonge nasokhozini ngoba le ndaba ngiyiqale ngomsombuluko. Yes, ngiqale nje ngomsombuluko wangiphendula njengoba silala. I-case amaphoyiseni sivuliwe? Yes, sibamvulela ngoba isikhathi kwenzekile emva kwaleso sikhathi ngamthatha wezangale. Okay. Benza ithombe nakho konke la osikwe khona ngomesa. Yep. Konke, okay. Mhlawumbe siwaphinde sizama ukuthola imboni yamatekisi because lokwenzeka ematekisini. Ngiyabuza ukuthi awusibonanga i-sticker ne-number plate for sure akazange ngibone because kwenzeke konke kanje. Okay. Sikhuluma noboy wakwaZondi uphuma ke kwi-Santaco sibona ukuthi engasiza kanjani odabeni njengalolu. Namaphoyisa livuliwe icala asikakeze ukuthi ahambe afikaphi nalokho uzofanele sikulandelele futhi. Kodwa kwamanje ke hlule ngalama sibuya sikhuluma nobaba uZondi. Hello everyone, welcome back to Sunday Live Chain. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, izona ke indaba ezibuhlungu lezi ezehlela umfundi kaMatric where edlwengulwe khona utaxi driver nomsizi wakhe eThekwini eyobhala iphepha lakhe lika Matric. Umbuzo engiyibuza wona ke ukuthi sifike kanjani lana njengomzansi Africa la abantu bengesenabuntu bephelone nembeza bezithokozisa ngokunyukubeza abantu besifazane. It's even worse guys. Umfundi kaMatric eyobhala iphepha lika Matric. I just imagine nje i-distraction abamenzele yona ukuthi uzokhona khona ukuthi aqede uMatric wakhe this year, uzokhona ukuthi akwazi ukubhala amanye amaphepha asazowabhala today. Guys, sifike kanjani ngempela lana la thina singabantu besifazane kumele sibonge sibuyile uma ngabe kade sihambile ngenxa ukuthi akusaphephile ukuhlangana nabesilisa. Just imagine badlwengula ingane yomuntu bayidlwengulela etaxini phakathi. That you know lento abayenzile, it's so painful guys. So yeah kunzima kakhulu. Yini ngempela ezosilekelela uma ngabe kunjena? Bazotholakala, baboshwe, baphume ngebail, babuyele kwi-community and continue where they left off. Isesithebeni ke bakithi yini engicabanga ukuthi ke ingasilungisa lesi simo esibhekene nomzansi Africa noma esibhekene nabantu besifazane eSouth Africa. Kusise ngifisa ngathi angathola usizo ukuze akwazi ukuqhubeka nempilo enama challenges amaningi ke esibhekene nawo njengabantu besifazane njengoba sibhekene nje no gender based violence nakho konke nje lokho kwenzekalayo ubugebengu obukhona. But nje ngifisa ngathi angathola usizo kulesimo abhekene naso. That's all I have for today. Do leave your comment below and share your opinion. Bye. Hello everyone.